Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho ngokuthetha noma ukuthethisa. Ukuphupha uthetha kungabika izinto eziningi ezahlukahlukene empilweni yomuntu. Ake sibheke kulokhu okulandelayo. 1. Ukucindezeleka noma ukukhathazeka. Ukuphupha uthetha kungaba uphawu lokuthi ukhathazekile noma ucindezelekile, mhlawumbe ngenxa yezimo onganelisekile ngazo empilweni yakho. Kungaba indlela yokudedela ukukhathazeka kwakho noma izifiso zakho ezicindezelwe. 2. Ukufuna ukulawula. Uma uphupha uthetha, kungabonisa ukuthi unesifiso sokulawula izimo noma ukwenza izinto zihambe ngendlela ofuna ngayo. Lokhu kungase kusho ukuthi uzizwa ungenamandla kokunye empilweni yakho, bese-ke iphupho lakho likunika amandla okubuyisela lokhu kulawula. 3. Ukuzigxeka noma ukuzisola. Kungenzeka ukuthi iphupho lokuthetha libonisa ukuthi unesifiso sokuzilungisa noma ukuphefumula ngamaphutha akho noma ngemicabango yakho. Ukuthetha ephusheni kungaba indlela yokubonisa izinkinga ozizwela wena noma ukugxeka okukhona ebuhletsheni bakho. 4. Izinkinga zobudlelwane nabanye. Lokhu kungase kube uphawu lokuthi kukhona izingxabano noma ukungezwani nabantu abathize empilweni yakho. Kungenzeka ukuthi uzizwa sengathi kunezinto ezingaxazululekile phakathi kwakho nabo. Futhi iphupho libonisa isifiso sokuxazulula noma ukukhuluma. 5. Ukuzwakalisa imicabango. Ukuphupha uthetha kungaba isibonakaliso sokuthi unomuzwa wokuthi kufanele uzwakalise imicabango yakho noma imizwa yakho. Lokhu kungase kube isifiso sokukhuluma ngezinto ezibalulekile empilweni yakho. 6. Ukunikeza imiyalo. Uma uphupha uthetha noma unika imiyalo, kungase kube isibonakaliso sokuthi uzizwa ungaphakanyiswa noma ungakaphumeleli ekwenzeni izinto ezifanele. Lezi zinkomba zingakusiza uqonde kahle incazelo yaleli phupho. Uma uyithandile le video, sisacela usubscribe. Siyabonga, nisale kahle.